bantu bakababa sizwe sikababa sizwe somhlaba wonke jikelele omncane omdala omkhulu ngifuna khule azi ukuthi kunjalo akusoze kwahlala kunje impilo yaguquka udokotela 2+2 angihambi ngedwa ngicela le video ni share omunye ayishare nomunye ayishare nomunye ngoba konke indoda izothwasa ngokupoki izothwasa ngepoki ithi yona cha angifune ukuthi ngifuna ipokwe nje kuphela kunjalo ithi le ndoda isihambile ikhathele ithi ke awukuveze nithi mina hayi le ndoda madoda uyazi sithele izolo sihleli sisayibhekela kwaphuma igama lathi igama lo uyoba ushobane enkonkoni kunjalo njengoba phethe ishoba elani elenkonkoni igama lithole phansi ekhaya esigodlweni kwabani kwadokotela u2+2 right ke sanibingelela ngenthandane bahle nonke uNkulunkulu anibusise inkingeni ekhathazeleni ekhandlekeni ebunzimeni ngisho kunzima esizweni sekukhona abazi kakhulu sekukhona abaphethe umhlaba sekukhona abadlula lapho buku ukuthi wena ufunani uma lishunyayela iBhayibheli bese lihlaziyo awuthathi konke kodwa uthatha lokho ubona ukuthi kuyokusiza wena dokotela uThixo senyama phansi komhlaba imali yebo zibune indleko hoho ngithi mina ngisazi ngubani ngubani ayisazi kodwa ke namhlanje ngiphethe ushobane enkonkoni ngifuna nimbuke isizwe sakithi ngoba uthi yena ufuna nje ibhokwe uyakwazi kodwa ke angesikhulume kakhulu ngobukhona uzonibingelela bese sikhuluma ngempande shobane sikubingelela zikamthaniya soluka amagaba kamalandela lona okhulumayo ushobane enkonkoni uNkulunkulu usamlandela ngenxa yemisebenzi ethonga emihle ayiphiwa abadala lokho engiyiko namhlanje naloko engizoba yike ngifuna futhi ukuba yiko umsebenzi lo nguphiwe omkhulu ukhokho kakhokho umqalo wesibongo umnikazi wendlela ngize lapha ke ekhaya kwa2+2 kosotoba abakhulu kosigaba senyama safela emazweni indaba zabantu ziyakhulumisa ngoba vele angithi inkulumo zihlezi ilandela nami nje izibongo zami zizihamba kakhulu uNkulunkulu siyamlandela ngenxa yemisebenzi emihle ngiyithatha phela nalo kwasigaba lemisebenzi iphuma ngapha kosotoba ukube kwakungayena usotoba ngabe namhlanje ngisadukile isizwe sakithi angazi ukuthi kufanele ngithathe ngihlanganise naye shoba leyodwa impande le ndoda eyanginika yona yathi le mpande yokhuluma iyoyisholo yena ukuthi imuphi umgudu ekomele sambe ngawo lifunani lekhehla so okulula kunakho konke ukulandela imiyalelo yesithunywa sakho ngoba sonke sithunyiwe njengoba silapha sinendlela sinemigudu ekumele sihambe silandele kuyo ngelinye ilanga ke sile silakhiseke siphume singene ngapha left right center ngokulalela nangokufunda nangokuqonda ukuthi akukho lapho ngiyoyithola khona lento engiyifunayo ngaphandle kwesigaba senyama esafela emazini indaba zabantu siyakhulumisa ngithi ke sizosakithi namhlanje ngifuna ukuthi kube yini nami naye sikhulume umuntu onombuzo uyofaka umbuzo ama-comment uyowalungisa ubaba ngaphambili ukuthi wonke umuntu azokhona ukuthola lento azofuna ukwazi ngayo njengamhlanje sigcwele empandeni yini into engilethela ekhaya ngilethe ukuthunywa hayi uyizela hayi lefunwa yimi ile efunwa yilaba bangiphethe ya shobane kokona khe angifuni sivele sipholisa phansi ngifuna sivele singene ekhaya sihlale phokotana ake sikhulume ngempande lokukhuluma ngayo uthi wena awufuni ukuzizela enyameni kodwa kufanele ulawule abantu abakuphethe egazini kunjalo khe hlangothi umsebenzi engiphethe ngono wami amakhehla ngiyabo angiyiphethe angilawuli kanjalo njengoba nawe ngathi noma ngifika kuwo washo wathi umsebenzi abono wakho uphethe ogogo nomkhulu ibona abazosho ukuthi kufanele simthathe ngayiphi indlela sulungise ngaluphi uhlobo yini enza abantu bahamba bangena bangasizakali ngokwakho ukubeka ngiyazi balaleli nabalandeli ukuthi imbono bayifani futhi ngeke sikhulume ngendlela ezojabulisa wena
noma ezonijabulisa nina nonke. Kodwa kubalulekile ngifuna ukuthi siphile isiqonde iqiniso kube yiqiniso. Yini enza abantu athi umuntu ngiphuma khona kwaDokotela 2+2 angisizakalanga kodwa belayelwe umuntu owasizakela. Ngifuna sikhulume ngalokho. Samsana nethuma kahle. Ibuyela back to ekutheni wonke umuntu uphethwe asizenzeli noma manje usunikiwe aphethwa nabanikazi bawo khona la qhamuka khona abuyela emuva. Kufanele sibuyele emasikweni wethu. Okay. Silandele imigudu yogogo neyomkhulu ukuthi uma uthunyiwe njengengane futhi lamsebenzini wethongo hlezi uyingane ngokuthunywa mhla namalanga akushintshe. Usho uthini uhlezi uyingane? Ayikho inkunzi la. Khehla angeke ube inkunzi umsebenzi hayi wena usayisithunywa sabantu abadala khehla. Yiba abakulayelayo ukuthi lona sizomsiza ngale ndlela lona ngeke sikhona ukumsiza la ekhaya ngale ndlela. Inkinga yomuntu iyodwa mkhulu asifuni ukuthatha lokhu okuthiwa kumele sikuthathe ukuhambisana nathi. Sifuna lokhu esibona ngazathi kungcono ngokubani uthe unakho. Silahla amasiko. Sizosakithi kunzima kakhulu ukulahla amasiko ethu kuyasidukisa. Ukufuna ukuzwa ngabantu singayilaleli thini ukuthi igazi lithini. Shobole kukhulu kunjani impela khehla la. Uyabona nje sizwe sikamthani ukube nami bengithanda ukuthi ikopa le ngiyithole. Udokotela asichazele ngayo. Itholwa kanjani? Ikopa nayo ikopa la phambi kwethu. Kufanele udokotela asichazele ukuthi itholwa kanjani ngoba nami bengiyithanda. Kodwa ngokwesimo nesizathu sokuthi la ngibizelwe khona angibizelwa ngamakopa itholwa kanjani? Udokotela akasichazele kahle. Kunezinye zezinto eziyaye zibe zinhle shobale konkoni. Okay. Zibe zinhle uyibukela kude. Shobale konkoni. Uzwa kahle khehla. Ikopa. Ndomdala. Yimi owafika nekopa la emhlabeni. Uma ngikhuluma ngekopa ngikhuluma ngomuthi othi sandla sembethe zomhlaba. Uma ngikhuluma ngekopa ngikhuluma ngomuthi othi muphethe. Ungakafiki ekhaya uzwe egazini kwenzeka imanga udriver khohlwe uma ugibela itekisi udriver khohlwe ukukhokhisa ngenxa yekopa. Manje ikopa ifanele wonke umuntu ophilayo. Kuphela ikopa idinga umuntu owazi ukuthi yena ufunani empilweni. Kunjani. Impande ezakithi. Ulwazi olwakithi. Ukwelapha sikunikiwe asifakanga ukhona. Ngoba mawuyifake kulapheni uyefana nomuntu ovula i-tuck shop. Kuthiwa kwasibongile tuck shop. Kuphele 3 months isidilikile. Isivalile. Ayinaso isisekelo. Shoda ngesisekelo khehla la. Hayi kuzwakala kahle dokotela wami. Uyabona uma kuza kuyikopa njengoba umkhulu echaza kanje. Asingayi nenhliziyo nanokufuna ekubeni kodwa ukuphokophela singanakho. Khehla la. Izinto ezidukisa abantu. Okay. Umuntu kafuna into enkulu, amandla into enkulu engenayo. Uqalwa phansi into enkulu. Yebo uthola imoto egijima kakhulu. Ekubeni wena unemali yemoto egijima kancane. Unemali yemoto egijima kancane. Kunjalo khehla. Ingakho ngithi uma ngabe singafunda ukuqonda singabantu ukuthi yonke into ihambisana namasiko. Shobale konkulu. Okudlula isiko lakini nanokudlula ukuthi uzazi ukuthi wena ubekelwe la emhlabeni. Ngoba sawungazali isifumbethe, ongasuke sikuphethe. Ngiliphethe le shobale konkulu namhlanje angiliphathi ngoba ngifuna ukuliphatha. Ngoba ngifike ngifumba. Yilo ngafika ngifumbathiswe lo. Isikhathi besingakafiki ikhehla sokuthi ngilibambe ngezami izandla. Kodwa ke manje umsebenzi iyokhuphuka kakhulu kunaqala. Angithi la ngifike khona isandla sikahle asisandla somona isandla sokuphila isandla sokusukumisa wonke umuntu ofuna ukusukuma vumelekile la ekhaya. Uyabona shobale konkoni ngithi osangabaza akakawazi amandla akakangazi ingoba engakafiki la ekhaya sibeke iqiniso akakafiki la ekhaya. Mina yazi ngeke ngathuka ngihamba la edolobheni lakithi eBhambanana. Bathi Jesu wasemhlabeni uma ngibheke emuva hawu basho mina
Ngithi mina ningangibizi ngoJesu wasemhlabeni. Ukukhuphuka komsebenzi. Ningangibizi. Mina angifuni ukuziphakamisa. Kodwa ngifuna ukwenza umsebenzi wami engiliwe. Lokho konke engikwenzayo kopha yibo umphumela kumuntu oyidingayo. Unjani impela Khehla? Uyangizwa? Bese ngidunyiswa ukwenza kahle kwami Umsebenzi yakho Khehla. Shoba lenkulu. Mkhulu. Cha. Le story nje sincane besiyixova singayihlelanga sithi cha. Ngiphethe ushoba lenkonkoni oza emuva kababa uMondlana. Shoba lenkonkoni uza emuva kababa uMondlana. Ngisazoba naye baba ushoba lenkonkoni sisamkhulisa lapha kodwa hayi ngoba engenalo ulwazi useyazi ngoba naye sesimnike ishobalani lenkonkoni ingakho igama lakhe sithi ushoba lenkonkoni. Ngakho ke ngithi ningasuki niqhubeke njalo ningisapote enkingeni eyinsizini ngamadata enu singanicelanga uNkulunkulu azanibusise. Ngiyanthanda mina nomndeni kimi ngamunye umuntu olandela mina ngiyayithi Nkosi uze umbheke. Ngiswela amandla kube nginamandla. Ngabe ngithi sonke asithatheni ini ikopakopa. Ngoba sonke siyayidinga ikopakopa. Inamandla ikopakopa. Iyaphila ikopakopa. Kopakopa. Siyabonga. Dokotela 2+2 lo sikhathi senyama nila eJozini. Mangifuna woza kimi. Sihlale phansi uthathe into eyifunayo. Okuhle lo umhlophe. Baba yini?